uma ngisekhaya ngiyatrainwa and I have to obey, not submit. Submission is of my wife, but the obedience is of my child. So umuntu ofuneke ethe obey, obedience, it's a principle engekho based negotiation. It's non-negotiable. Mangithi ngane yami angifuni kuye ngo-6, no, asixoxe. Nesebenzi must obey. Uma ngabe lapho usebenza ungena 8, afuneki lo athi ngizofika. No, I talk to you. You obey orders themselves. Now, so njengendodana uyatrainwa. Uyayenzayo uma ngabe ekhipha ifaka fika.